ukuthi ukhathele. Ethi ukuphumula kancane, uthi ukuhlala phansi. Nginomsebenzi obalekile, kumele ngiqede. AJ, uhambelani? Sebenza khona la. Ngiliqoqe kahle nje ikamera. Ngifuna ukusebenza lapha egumbini lokufunda. Unenkinga? Kulungile. Ukhiyelwe lo mnyango. Wayesaba. Ecabanga ukuthi uzombulala. Wayembuka ngokuthukuthela okukhulu. Wayengazi ukuthi enze njani. Wase waqala wabaleka, waqhubeka wabaleka waze waphuma ngewindi. Lila. Ubecabanga ukuthi uzombulala mase yena waqala wathanda. Lila. Ubukhuluma nami kanti hawu uxolo mina bengithi ngiyafunda nje la. Uwena okhiya umnyango. Lila, ngiyacela ungazenza unhlenhle. Ngikubuza umbuzo, uwena okhiya umnyango. Empeleni Ngikubuza umbuzo. Uwena inokhiya umnyango. Khuluma. umnyango uvele wakhiyeka ngephutha. Awudiniwe. Let's okay. Okay. Let's la shasha. Lilo okhiye. Uphansi kombhede. Ini. Indaba ukhiye ungaphansi kombhede. Uvele wawela khona ngephutha. Oh Nkulunkulu wami. Kungani kanti vele ukhiye umnyango kwasekuqaleni? Kulungile ukukhiyile. Pokungani ubuso lahlela ukhiye ngaphansi kombhede? Cha ngenzanga ngamabomu. Yebo umnyango wona nguvale ngamabomu kodwa ngufaka ngokhiye ngaphansi kombhede. Vele ubukhiyelana umnyango Lila. Ngikwenze ngoba bengifuna ukuchitha isikhathi nawe. Ukhiya kwakho umnyango kusiza ngani ukuthi sichithe isikhathi ndawonye Lila? Angithi ukuvala kwami umnyango kusho ukuthi wena ubungeke uzuhambe. Ubuze buvaleleke lana nami. Sichitha isikhathi. Ucabanga ukuthi ukhiya umnyango ukuze uzocicha nami isikhathi namhlanje? Ngobani? Ukuze sikhulume, sibuke nemovie futhi ndawonye. Kulungile. Ngiyabona amakhandlela ayachaza nalomsinjwana. Lila. Anginalo ugqozi nothando lokwenza lokhu nawe. Kuyo yonke lento yenzakalayo. Ufike kanjani ukhiye phansi kombhede? Bese ngishilo nje angenzanga ngamabombe kuyiphutha. Manje ngikuchazela ukuthi kwenzeka leni. Emva kokuvala kwami umnyango, ngivele ngajabule kakhulu ngase ngaphosa ukhiye emoyeni basebawa bona. Bangena ngaphansi kombhede. Bengithi ngiyabathatha unyawo lami lashayeka base bangena Bambe lapho. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Uqinisela ngempela? Ha? Lila umbhedo ngempela lo. Yindaba lokukubiza ngombhedo ngempela. Ngoba la kudiniwe wena usho ukuthi kumele usho noma yini ufuna ukisho kimi. Awungitshele lokho. Awukwazi uvaleleka ekamereni lakho ngaphambilini wena. Noma ukhahlele ngephuthu ukhiye mase uyalahleka. Yindaba ushaya ngathi wena umsulo nje futhi ayikho into esawayenza emhlabeni ebheke eceleni Uxolo. Ngisho ngathiwa mina ngizenzile lezi zinto. Kodwa wena uyikhombisa ngendlela ehlukile ngokuphelele. Kulungile phela lokho. Kodwa mina ngikwenzile. Noma ungahambisana nezinto mina ngihambisana nazo Lila. Sizowuthola kanjani ukhiye lapha phansi kombhede? Okanye sohlala kuleli gumbi sivalelekile unomphela. AJ, akuyona inkinga enkulu lena. Thina sidinga induku nje kuphela. Mina ngizobakhipha manje okhi. Ithi ngibheka induku. Sizoyithatha phi yona leyo nduku? AJ, fanele ukuthi sinayo induku lana yokumisa ingubo asebenzise yona. Lila emndenini wakaJagede sizomisa ingubo ngeindu. Fanele ngabe konke lokho usuyakwazi manje.
Yebo, uqinisile impela. Induku yokomisa ingubo ibuba khona impela kodwa besishiye eminyango ibingangeni. Umshanelo wona uzosebenza ngizokwazi ukukhipha mina ukhiye ngomshanelo. Lila ayihlali imshanelo emagumbeni ethu la ekhaya. Pho manje sewukhipha kanjani? Yona into ebengikade ngilokhu ngibuza yona leyo. AJ, kungani angifonela? Yebo AJ. Durga, awuna ukhe uyispele lapho la egumbini lami. Omunye. Ngenzeka ngizoyobheka. Ibheke bese uyiletha la egumbini lami. Kulungile. Ngizowuletha. Lila, kungenxa yakho ukuthi ngihlambalazekile phambi kwawo wonke umndeni. Indaba uhlaluzana inkinga. Umthethiselani pho? Bekuyiphutha nje. Iphutha. Kwenzakala kanjani ukuthi kuhlale kuwena njalo wenza amaphutha Lila? Abheka. AJ. AJ ngikulethele okhiye lapha kodwa ngicela uvule umnyango ngiyacela. Durga la ekamereni. Yazi ngilahlekelwe isikhe sami ingakho ngikufonela ukuthi uzelana. Ukhiyelekile? AJ, ukhiye wekamelo lakho awukho kulezi. Kwenzakaleni kanti? Sikuphi isikhiye kanti? AJ, angikuzwa nhlobo. Ngiphethe okhiye lana kodwa owekamelo lakho awukho. Ngiyaxolisa ngikuzwa. uAJ uyabuza ukuthi ukhiye wasekamereni kuphi? Ngiyaxolisa ubengakuzwa. Kwenzakalani ngaye? Yebo AJ, kwenzakaleni ngididekile. Uyikhiyele kanjani? Durga, yenza konke okusemandleni ukuthi uzongivulela la egumbini lami ngokusheshsha. Kulungile ngizocabanga ukuthile. Ngizoyovusa ukhisho ima kancane. Cha. Ungatsheli umuntu ngalento ukuthi iyaphoxa. Kwenzakaleni AJ? Ngiyaqonda hayi uxolo. Ngeke ngikwenze lokho. Ngizozama ukuyilungisa lento. Wena yehlisa umoya nje, ngizocabanga ukuthile ima kancane. Yini inkinga Duka? Nguze ukhuluma nefoni ngathi angizobheka. Khuluma nami kwenze njani? Akulutho. Wenzani lapha? Ngizokhiye ngabe uAJ uyivalele ngaphakathi. Yehlisa izwi Laxmi. Ulindeleni la khona ulile. Uhlala njalo edala inkinga. Durga, yini inkinga? Kungani ungalele? uAJ uyivalele ngaphakathi. Hawu Nkosi yami. Khulumelani phansi nina. Yehlisana amazwi enu nobabili. Yebo uAJ ukhiyelekile ngizama ukumkhipha. Ngicela ningasho lutho. AJ, ngizobuya khona manje yes, ungakhathazeki ngalutho ngizokwenza okuthile. Phindelana emakameleni nini. Ningamelana ngizokwenza okuthile. Kulungile. Hambani. Yebo. Iphutha lakho lonke lelila. Ngenxa yakho fanele ngithumele umakoti ukuthi ahamba ayobheka ukhiye manje na. Lela, ngifuna ungithembisa ukuthi angeke uphendule nje iphutha lento efana nale. Akutho AJ angenzanga ngephutha. Ngithembise Lila. Ngiyathembisa. Ngeke kuphinde kwenzeke. Ngibangcono ke. Ngifike kanjani kulento? Ngiyaxolisa AJ.
Ngiqambela amanga. Kodwa ngiyakuthanda nje. Futhi ukuze umuntu anqobe uthando. Amanga amancane awana inkinga. Uhlusho yini? Lakshmi, ayikho nje into emhluphayo. Usemathandweni. Saru, nguye osemathandweni hayi mina. Ngiyaxolisa. Sikuphi isidingo sokuba semathandweni? uAJ udinwe ngempela yes. Hayibo, akusiyinto enkulu leyo. Zonke ithandani ziyaxabana mayithandana. Mina noPramod silwa njalo. Ngempela. Lakshmi, yazi ukuthi nami noViraj sihlezi silwa. Bade silwa nje namhlanje kuseni. Nizilungisa kanjani izinto emva kokulwa? Mina? Vele ngihambe ngiyomhaga nje. Ilokho kuphela kumele ukwenze izinto zilunge. uAJ nehagi. Hayi ngeke. Uzovela dinwe kakhulu. Angikufuni lokho. Okunye Okulandelayo, hayi cha, akukho nje okuningi. uViraj kodwa ungithengela amaswidi abesezoxolisa kuqala. uAJ angilethele uchocolate. Hayi ngiyakwenzeke. Umbono omubi. Okulandelayo. Ngizokusiza. Saru, akunandaba, kulungile. Lalela, ungavumi ingxabano imosha ubudlelwano bakho. Phakathi wena umuntu wakho noxolisayo, akwazi ukulungisa izinto. Okusho ukuthi kuzomela ngilinde. Ngize ngilungise yonke into namuhla. Lutho. Namanje ungayi uyoxolisa. Cha. Ngisifundile isifundo sami ngokufonela uAJ esehhovisi. Ngize ngilenzele lophutha futhi. Manje ubuzofona uxolisa efonini? Lila, mele ukhuphule imicabango yakho. Ukhuluma ngani kanti? Usho ukuthi ngimbhalele incwadi yini? Yazi kumele ukuthi umbhalele incwadi, icebe elihle lelo. Thina kusithatha incwadi bese sihamba siyabeka kuVulandi. Emva kwalokho sibiza ijuba, bese sinikeza ijuba, bese ijuba liyacula kamnandi, bese liyandisa ijuba landisa. Saru, Uyangithola ngithi? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.